Nenzani nani noSiphiwe ngoba ngize nganifica endlini ngitshela ukuthi uyingane nje niyazwana noSiphiwe kanti wena ungidla ithende. Why wena ungambuza uSiphiwe ukuthi Bese imbuzile. Wathini? Uyakuphika uthi nje awuyilutho wena Phela iphaswa ngayo. mingiphika ngenzeni mina? Hayi ntombazane ungavuma uba yi-side chick wena. Ufuna ngithini? Ntombazane. Akekho umuntu onomuntu la emhlabeni. Uma ufuna umuntu wakho mxove. Uzonganginyanyisi mina. Uzonganginyanyisi mina lo. Ngiyabingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuze Dlangamandla Zulu. So njengoba sine-guest today, it means ikhona lento angasayiboni kahle hle kwi-relationship yakhe nopheseni wakhe. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi ukuthi why ela ekhaya namuhla. So-ke asike singabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lesibongo negama lendawo la usuka khona. Ku-Ayanda Manyoni ngisuka eNew Germany. Ukhulele khona? Yebo. Oh, okay. Ngicela ungihlaziyele, ungichazele la uhlangana khona nomuntu wakho. Bekumuphi unyaka nihlanganele endaweni kanjani futhi? Umuntu wamhlane naye ngo-2020. Ya, besifunda ndawonye nje esikoleni esisodwa. Okay. So, kwasho ukuthi ngisafunda kanjalo ngiyafunda, ngakhulelwa. Oh, okay. Ya, ngaqhubeka nje nesikole. Ngathatha igebhe kancane, waqhubeka yena ney'fundo zakhe, wahamba waye ema-university. Okay, ngasala nengane. So, ngathola umsebenzi nje, ngaqhubeka wafunda. Saba nje couple right kwesikhashana. Okay. Ya, hamba iy'nsuku nje. Nga-decide ukuthi ngiphume nami ngihambe ngiyoyimela. Ukuze sizotholana eduze. Okay. Siqhumane eduze ngoba ile eThekwini ngila eNew Germany. So, uphuma ekhaya uphumela ukuthi uxhumane naye. Mhlambe kukhona okunye noma isikole noma umsebenzi. Umsebenzi ongiphumisile futhi nawo. Ya. Ngiyaqala ukubona umuntu ofana nami kanje. Ihlathi, isiphongo, uyimina nje. Yazi abazali bami bazoyibona le video le and ngiyazi nabo bazobona ukuthi siyafana sinentwembi. So mawuthola-ke umntwana mhlambe ekhaya ngiyazi-ke vele nakanjani abazali bayathetha-ke uma bebona ukuza umzukulu and abakaboni ukuthi uze nje umzukulu uphi umndeni wakhe, uphi umuntu ozobika, uphi umuntu ozobanikeza iy'mfanelo zabo njengabazali. Mhlambe ngabe kwenzekani phakathi kwenu, uye wavela ubhuti noma kwagcina nje kukhona umntwana kwaphelela kanjalo? Hayi bavela nje wahlawula kubo bamhlawulisa abandla. Oh, okay. Weze ekhaya shuthi ku-clean. Yebo, ku-clean. Oh, all right. So mawuphuma-ke phumiyane suwenzela ukuthi umsebenzi useduze naye akubone nanomnini bekuthi niyafisa ukuhlangana ne bekuvakashela-ke endlini. Yebo, bengivakashele. Oh, okay. And then uthando lwenu belunjani ngaleso sikhathi-ke? Belu-right bandla, ayikho into engingayisho engangishintshele, si-right nje. Okay. Kwahamba kwesikhathi nje nengane si-right. Ngisebenza, ngimsupporta, yabo lapho eJawanakho ukudla eresi ngibe khona nami la. Oh, ubefunda yini? Yebo, uyafunda. Oh, okay. Yebo, emva lapho-ke ngelinye ilanga ngabuya emsebenzini kukhona intombazane athi ayi benza assignment ndawonye. Nginganaki nami ngingayithathi serious. Ngingene ithani right endlini basedaningi ngithathe ngenza ukudla ngibaphakele bahambe. Endlini ngaba? Yami. Benza umsebenzi wesikole endlini yakho? Yebo. Wena utsheliwe ukuthi khona umuntu ozokwenza? Cha, ngifikile nje ngitshela ukuthi hayi ingane nje yabo. Okay. Azwana nayo intombazane. Hayi. Uqhubeke-ke iy'nsuku-ke benza ukudla ngibenzele ukudla. Hayi-ke intombazane ngibona uSiphiwe eposta ugirl. uSiphiwe igama la? Yebo, uSiphiwe. Ngithi hayi bo, vele ngilike. Ngibone ngaye sengifonela sethuka sethele intombazane sivele yayiposta efonini yami. Into engilethe la ku-Black Life ukuthi ngizobuza ukuthi bayajola ngempela nentombazane. The time kade ulayikha isithombe akufikanga nje emqondweni wakho ukuthi hayibo umphoste ngobani? Akufikanga itshothi nje intombazane nje bayazwana nayo yabo. Sengibona uGaye sethuka sithi hayi ile ngane nje ivele yayiposta efonini ya. Sekwadlula iy'nsuku kunganaki futhi nalapho ngithi hayi uyiposte phela bayazwana hlampe. Ngithi mina ngiboleka ifoni yakho. Uma ngiboleka ifoni ngibona nje
love you, bani, conversation iyaflowa. Ngithi hayi bo, Yonke into iyaqhubeka. iyaqhubeka, imini slim. Okay, ngithule kancane. Ngimbuza ubhuti uthi hayi bo, wenzanani nentombazane aphika athi hayi bo. Lutho, ngithi mina pho kwenzakalani la efonini. Angenza islim. Hayi ke ngizobuza la intombazane ukuthi kenzakalani ngempela ngoba hayi uyaphika. Sure. So the time kade ubona i-conversation yabo uke wantshontsha inamba iya intombazane lapho. Yebo ngayintshontsha inamba. Okay. Mhlawumbe wakhuluma naye eceleni noma uvele wathi okay fine ngizombona sengihlangana naye ka Black Life TV. Ngisho njalo ukuthi hayi ngizombona naye sengihlangana naye intombazane. Okay. So mabathandana ngempela uzobadedela noma uzohlala ngokwazi ukuthi ukhona omunye umuntu othandana noSiphiwe. Hayi ngizobadedela. Ngizobadedela uSiphiwe uyangixhaphaza ayikho lento. Sho, elokuthi nje wazi wabenzela kushana nokudla kufikile endlini yakho. Uyacabanga? Ithi ngivele ngimlande sis. Khona uzokwazi ukuthi ayikhulumele. Yebo ngicela yena abantu. Ngiyacela silandelene. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Na kanjani-ke ama-products asesekhona ka-Black Life Pharmacy uzosithola ku-062 219 7748. So-ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine ngala and nginethemba lokuthi ngenzeka akwazi ukuthi aphendule umbuzo esingasesifisi ukuthi simbuze yena kodwa-ke asazi. Asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yabona njani? Ngiyaphila nami. Unamehla Brown. Ngicela ukwazi kuba nesibongo negama lendawo la uphuma khona. Igama lami ngosithandiwe ngwaNgcobo, ngiphuma kaMashu. Ukhulela amashi ne? Yes. All right. Uyamazi dadewethu ngala? Aya, ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngimazi ngoSiphiwe. uSiphiwe. Yes. uSiphiwe wakuphi? uSiphiwe ngifunda naye. Oh, okay. Mhlambe ngabe usisi kaSiphiwe noma umngani kaSiphiwe noma umazi umuntu kaSiphiwe, umazi kanjani ngoSiphiwe? Ngimazi umuntu kaSiphiwe. Oh, okay. No, ngiyakuzwa. Isixolele bafowethu ngomsindo amankakane, umsindo weyimoto sisemnyango and siseduze kakhulu nomgwaqo. So nje lo umsindo unganiphazamisi, ngiyathemba ukuthi nina niyasizwa ama voices wethu. So uxolo kakhulu siyaxolisa. So ke udadewethu ngala njengoba uthi uyamazi nje uke wabhala kwa Black Life TV kusho ethi umfuna nomuntu wami. Ngesibanga sokuthi aka understand ukuthi ithini into phakathi kwakho noSiphiwe lo othi ufunda naye. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlalele ukuthi yini le yafisa ukisho kuwena njengoba ekubizile la ekhaya namhlanje. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Ntombazane ngifuna indoda yami. Bangikufica kwami. Phinde manje niyapostana. Mengikufonela uyangibloka. Sengize ngikubiza la ku Black Life ufuna indoda yami wena. Imawo-ke sisi okokuqala-ke nje angazi noma kini abakufundisa ngani inhlonipho. Yebo. Okokuqala umuntu uma umbona nje uyambingelela sisi. Ngaze ngibingelelane nawe uba nje wena. Ngubani? Sisi nguMapholoba mongangazi uzongazi-ke. Uthi ngifuna Ngizomura mina wena. Ngithi umenzani uSiphiwe? Ngimenzani uSiphiwe wena umenzani? Umuntu wami phela uSiphiwe. Umuntu wakho. Nenzani nani noSiphiwe ngoba ngize nganifica endlini ngitshela ukuthi uyingane nje niyazwana noSiphiwe kanti wena ungidla ithende. Why wena ungambuza uSiphiwe ukuthi Bese imbuzile. Wathini? Uyakuphika uthi nje awilutho wena Phela iphaswa ngayo. mingiphika ngenzeni mina? Hayi ntombazane ungavuma uba iside chick wena. Ufuna ngithini? Ntombazane. Akekho umuntu nomuntu la emhlabeni mabe ufuna umuntu wakho mxove. Wena uzonganginyanyisi mina. Uzonganginyanyisi mina lo. Ubawe ntshele mina uthi angixove umuntu. Ngomapholoba sisi, ngomapholoba. Owahle ungibamba wena, ngithe wena. Zokumura mina. Manje Zokumura. Zokumura mina. Yeyi wena. Manje Zokumura. ngicela ukwazi la kanti uSiphiwe umuntu wakho? Yes, uSiphiwe siyathandana naye. Kusuka nini? Sesina6 months manje. Ufika endlini yakhe nenze umsebenzi wesikole nasenivele senithandana? No, ufike mina noSiphiwe besingakathandani. Oh, okay. Ngiqala ukumbona besingakathandani mina noSiphiwe. So uSiphiwe uthe mayekushela wathi uyini nosisi? Wathi umuntu wakhe naye? Wangitshela wathi umuntu wakhe and into yabe complicated so People. ucela ukuthi mina naye sizame something then ke
akekho vele umuntu emhlabeni. So usisi angazi ukuthi yini equlekisa. Indaba iqulekisa sisi. Ngiqulekisa ukuthi nje ulento oyiyona. Uyayiqulekisa Ulento oyiyona. Equlekisa lalela umfana akathanda. Wena ntombazane. Lalela sisi. Ehlisa umoya. Wena kwakho ngabe uyakwamukela nje ukuthi uSiphiwe uyakuhlelela. Shaya Manje usalindele. Ngizomshaya lo ngibambeni ngamshaya ngibambeni ngamshaya lo. Wena manje ngibambeni ntombazane uba wena. Ubani? Uba wena. Umapholo osanda kwenzani? Uyazi ukuthi mina noSiphiwe sisukaphi. Uyazi ukuthi sisukaphi ngoba ususenjola noSiphiwe. Lokho sisi angihlangani nalo. So uyafuna ukuqhubeka ne-relationship yakho noSiphiwe awunankinga? Yes, kumnandi. Hayibo, manje ngihlanyisa intombazane kanjani? Awukahle wena. Ngihlukane noSiphiwe. Hamba umtshela ukuthi yena uhlukane nami ngoba uyena weza kumina. Angizange kuyena mina. Bhuti ohle ngibamba ngithi wena Angizange ngimshele uSiphiwe mina. Uyena washela mina. Ntombazane awusemncane. Ubuka umuhle kanjani lokhu sisi. Ngiyacela ukuthi simfoneleni uSiphiwe sizwe ngaye ukuthi ithinto yakhe. Ngiyacela. Ngcono vese simfonele. Uyangivumela? Asimfonele lo. Ngiyacela sinisifonise. Uzobhela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi umunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. So anihambe ne? Okay, sharp. Kunjani bhuti? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo. Siyakhuluma. Oh, all right, ngiyabonga. Sikulalela kuhlelo elithi umfunana umuntu wami la kwa Black Life TV nginama guest awu2. Kodwa obhalile uyedwa mase kuthi ke khona usijoyinile nje ekuhambeni kwesikhathi. Laba bantu boba u2 babuye ngazuthi bayakwazi kangcono. Ngicela ukubuza ukuthi ukhona yini umuntu othandana naye o straight nje naye? Yebo ukhona. Oh, okay. Umvakashela emqashweni wakhe? Mangimvakashela? Yes. Yebo. Oh, all right. Uye-ke lo ubhalile-ke kuhlelo elithi umfunana umuntu wami. So uthi ngelinye lamalanga uke wafika wenza umsebenzi wesikole uwenza nomunye usisi wambona emncanyana wazi wanenzela ukudla wamamkela nje yawo kwadlula usuku and then jikijiki useyabona usumphostile lo sisi lona waze walike wafaka iheart kwi-status sakho kade uphoste yena uthi wena wamfonela ushesha wachaza ukuthi hayibo yazi lo uziphoste yena and angazi ukuthi uziphostelleni awuthi ngidelete lezi sithombe lezi so kungesikhathi esinganani uvele wabona ukuthi engeke ngazi ukuthi khona into esengahambi kahle so iyona into embekela ekhaya ke leyo namhlanje uyadinga ucaciseleke ukuthi kanti kwenzakalani phakathi kwenu noba2 unemibuzo eminingi akekho right so ngicela ukunikeza umuntu wakhe ifone umlaleli ukuthi ikuphi inkinga yakhe yini izinto adinga ukuzazi kahle Okay, hayi. ngiyabonga uwazi ke ukuthi nalo omunye ofunda naye ukulalela Siphiwe wenzanani nanentombazane? Ntombazane. Musuthi intombazane wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani ngoba ngikubuzile lento eqaleni wangenza islim. Hayi, mina ngendaba nale ntombazane leyo. Hawu Hayibo Siphiwe. Awunendaba nayo. Asenzani lokhu nje bengimsiza ngenxa zesikole ukuthi ekwazi ukuthi bengimsiza bongo ukubhala into zesikole lento leyo.
Siphiwe musowenza isilima Siphiwe. Siphiwe musowenza isilima. Le ntombazane iyazi lo ukuthi niyathandana niyajola nini. Ayikho leyo nto. Unqono uyayizwela ukuthi ayikho leyo nto sisi. Kodwa kube hleze ngithola uma ngabe ngifuna. Hayi buku uyamuzwa uthini le ntombazane Siphiwe? Listen. Awukhulumeni awusiphiwe ungenza isilima kodwa. Muso uthi thini? Siphiwe ungenza isilima wena. Qhubeka nentombazane ngokuthi kanjani uqhubeke nayo. Ngifuna ukuzwa i-conversation yakho. Ngicela ukhulume nomuntu wakho. Wesiphiwe Yeah. uthi uthathe lutho mina nawe ekubeni kade nginawe izolo lo Hayibo. ungitshela ukuthi wena isikhathi sakho awusitholi kuyena. So manje uzongitshela ukuthini? Siphiwe mina ungangenzi njalo. Hayi wabayifunga bontombazana awuna inqazi zakho ukuhlukane mina nami. Oh, ususho kanje manje. Okay, hayi kulungileke. Isho-ke kanjalo kodwa kusala mina ngiyazi. Ngazi kahle. Suyizweleki. Uvalile phone. So umzulu utheni? Emzwini. Anenzani lutho intombazane nje uqonda ukuthi uyisidwedwe sento. Kodwa izolo Noma kuthiwa izolo benginayo isidwedwe sento sisi. izolo benginayo. Awuyilutho nje. Kahle nje awuyilutho empilweni kaSiphiwe. Izolo benginayo. Okusho And ukuthi- ngimnika sonke isikhathi sakhe wona leso Noma ongenaso. ungamnika kodwa uba umuntu kaSiphiwe la. Uba umuntu kaSiphiwe. Akusho lutho. Ungayitshela ukuthi ngoba nakho usuzela ingane usuyitshela uganile sisi. Ihlangana ndaba enganyami la. Mina ngizoqondisa lento yakho. No sisi lalela ungayitsheli inkinga yeni ngiyathanda ukuyiganisa. Ngakuthiwa ngiyiganisileke noSiphiwe ngiyazi ukuthi uzongigana uSiphiwe. Ntombazane ngeke. mncane kabi wena. Mina Siphiwe siphuma kude kabi. Uba awuzotshela mina lokho. Phumani-ke kude mina naye siyakude. Saluye kude umzwela utheni Siphiwe la uthe uyisidwedwe sentombazane Ingoba phela ufuna awuyilutho. ukujabulisa wena, ujabulisa amandla Kahle akho. bo. So uSiphiwe mase ukhulume kanje nawe wamuzwa and sakuneza ithuba lokuthi ukhulume naye still usazobuyela kuyena. Yes. Anixabananga vele ngisho. No, ayikho vele isixabanisile uyena nje ugele So othanda i-relationship ukuqhamukela. iyaqhubeka. Hayibo. Uthanda ukuqhamukela ngithi yena uthanda ukuphetha amafoni abantu besilisa. Hayi ntombazane. Uthola into oyifunayo ke mama. Hawu mawaziwa chip Uthole into usumzula uSiphiwe utheni? Uthole into oyifunayo. Usumzula uSiphiwe Uthole uyantombazana into oyifunayo. uyisijodo nje sento. Lungile, noma Uthe ngayisijodo mopha sento. phansi uphinde kubuye yabona Lungile, kodwa lalela ngoba wena ke isilimo ngoba uyangiyuza wenza yonke into umenzela yonke into. anendaba wena wenzani wena Mina manje? ngenzani mina ngiyafunda ngiqhubeka nekusasa lami wena wenzani ubhizinakana namadoda uphiphana namadoda Unani Kuze kube ufuna ngiphiphe yiningi, wena kuze kube nani? yiningi. Ufuna ngiphiphe Engabe wena? umndeni wakho Umndeni wami right. hleze ngixoxela vele uSiphiwe ngaba ngitshela ukuthi Hayibo. umenzela yonke into kina ubenzele ngisho lutho kini wena Hayi, so nje ntombazane, angazi uthathelaphi ukuthi leyo nto? uyena uSiphiwe ngitshelayo mase sisuke seleli la sengitshela yonke into Bhatata, we bhatata, usuyokukhohlisa uSiphiwe. Oh, ayishuthi-ke. Siyokukhohlisa swema uSiphiwe ayikho nje Shuthi-ke, leyo nto. ngisuke So wena uthanda uSiphiwe ngesimanga sokuthi usisa uSiphiwe umthusa kanje. No, hayi ngoba ngimthandela lokho. Umthandela ini? Ngiyamthanda uSiphiwe ngokuthi ngiyamthanda nje. Okay. Mawucabanga ukuthi nalokho Anginandaba uzokwenza naye kwenza uGeni. kumina. Vele uma ngabe ngisuke ngizile kuSiphiwe ngisuke ngingazile kuGeni ngisuke ngize kuSiphiwe. So manibonana noSiphiwe nibonana endlini yakhe yena esemsebenzini? No, sesihlangane eresi manje njalo sesihlezi seresi. Because ngomtshela Okay. ngeke ngilokhu njalo ngiza endlini yakhe. Oh, at least anize endlini yakhe. Yes. But At least ngiyamhlonipha. but uthe Hayi, umile kahle, ngokuthi kahle wena. uyahlala ku relationship. Yebo. But uyamuzwa uSiphiwe uthini? uSiphiwe sayiqhulekisa khulileke into angaqali vele ukuyenza. Usho ukuthi ngabe wenzela usisi. Yes, wenza. Hayibo. Lalela ke sisi mase ngithiwa ngiyakutshela ke shuthi ungavesa kusangane wena. Akusithina sodwa kuSiphiwe. Hayibo. Kahle mangisabone wena. Ngiqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi usisi lo angayitshela ukuthi yena yedwa. uSiphiwe mina khona intombazane ngingambamba naye akusiyena lo. Hayibo. Wamamba nayo kanjani? uSiphiwe ngafica ilanto ngafica efonini yakhe. Khona umunye umuntu othandana naye? Yes. Unayo inamba yalo sisi? No, inamba ngizange ngithathe because angiyithandi drama. Uke wabona ubani ku TikTok? Angizange Uke wabona iprofile yakhe ku TikTok? yes ngeke ngayibona. But-ke ngoba ngiyazi ukuthi vele uSiphiwe bese ngimazi ngokuthi wakwazi ukuthi ashele mina ebe enoma wenganyakhe.
Okay. Hawu ma. So wamukela lokho. Yes. Intombazane yesidwedwe understand Kodwa namanje usazohlala naye? amasimba nje. Mawukuthi sisazoqhubeka kusavuma ukuthi Into engekho nje sithandane. leyo Sizothandana understandayo. sisi. Uyayixhaphaza Sizothandana. shuthi uyayixhaphaza. Sizothandana. Uyayixhaphaza. Sizothandana khuleka. Qhubekani. So wena usafuna ukuhlala ku-relationship? Cha, ngiyabonga So abantu. right. Sengi-right mina ngosiphiwe. Awusize kushayisa ngomoya. Wow, Ngiyabonga kakhulu dadewethu Alexis. ukuthi uvume ukuthi usijoyine, ngiyabonga isikhathi sakho. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Njengoba ethi asisodwa kuSiphiwe, ukhona umuntu uyamkholwa noma mhlawumbe usho ngoba lapho ufuna ukucasula. Hey, angazi ngicabanga ukuthi ufuna ungicasula. Okay, hayi ngoba ukuthi khona umuntu. Ngoba nje ngisabone yini efuna inesiphiwe kuphela. Dabhizi ngayo. Okay. Uma lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi sikhethe ukuthi siligoqe kuphi uhlelo ngesimangase ukuthi uSiphiwe ukhulumile kusesayidini lakhe. Ngala dadewethu uthi yena uhleli ku-relationship akayindawo, uthi uyakholelwa ukuthi uSiphiwe bekusho benzele usajabulise uma wengane yakhe. Kanti ke uma wengane yakhe ngala uyachaza ukuthi ayi yena use-right. Kodwa-ke asazi uma efika endlini bekhulumisana nomuntu wakhe mhlawumbe bezama ukulungisa lapha nalapha. Ngenza ukuthi i-relationship yabo iphinde isebenze futhi asazi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, like, share mina ngiyenzela kakhulu. Bye.